futhi ngibonga kakhulu Manazareth, ngibonga nina anoyikhulula inhliziyo. Andothi makucelwa umnikelo wokwakha isakhiwo sikaShembe niyikhiphe ngoba akusona sikaShembe ila nicela khona ukuthi insizisiwe kunini nicela lemisi noma ngabe ngikhona noma ngikho nofike nicele Dlomusi. Noma ngabe kuthiwa intaba ngakini ikhona ayikho njengale ntaba la kusezulwini. Kube lezi ntaba zazingekho bantwana baNkulunkulu ngaba lo Nazareth akuphi. Mina ngiyayibonga le ntaba ezasifihlela intele kanje. Ubaba mkhulu akhulela zona azabe indoda azaholele libandla afune ngobe sayasithola. Siyacela-ke ukuthi mina Manazareth lento ngingakhohlwa Manazareth icala leni lahla isuthu linye enalithiwe sawugombela uthi lento mayiyabhidli kuyifuna kunina uthi uyifuna kunina azayifunda esizulu sesithathu sesine esizalwa yinina. Kusho ukuthi fanele niyazi ukuthi lezi zingabhidliki fanele ihlezi ikhona. Namhlanje uyabona kunina basafika abantu abafela ugombela ngamathe ngangikuphi lapho bezocela intethelelo la kumina ngoba Ushembe kaNazareth bayaqalekisa. Mase beqalekisile Ushembe akubuye kuloko futhi lo uhambe nabantu abaginqa amathanga kanti indaba ikwena. Mina nginabantu nje abaqalekiswe ngababona. Omunye wadla isipindi sikamkhulu ilanga wafika umkhulu wethu siphi isibindi senkomo engiyihlabile kwathiwa sibonakala isibindi inkomo ingenaso. Kanti emanga into yakhiwayo uthi inkomo ingenaso isibindi wayewakhile lawo mangakho inkomo ingenaso isibindi. Basethi umkhulu kulungile osidlile uyobonakala ngombala. Siyibonile-ke le ndoda nathi ngihlafuna lesi sibindi sesihlafuna nathi kodwa wayisiza uNkulunkulu wayiphumuza. Umkhulu ilanga wayethi mayisho into wayisho ngempela. Ngomunye wabakhipha beyofundela ukubeka isipini bekufika umlungu ekhwameni ngoba belungu bebefika ekhwameni bezocela. Abelungu bayayazi ukuthi le mizi kaShembe ikhona ezulwini.